Ubungozi bokungalaleli idlozi, ubungozi bokungalaleli isithunywa sakho. Idlozi uma likhuluma nawe mbukeli khona ekhaya liyahlonishwa, lidinga ukuthi into elisho kuwe uyenze mbukeli khona ekhaya. It's either le nto leyo uyayithanda noma awuyithandi, kubiza ukuthi uyenze mbukeli khona ekhaya. Idlozi liyahlonishwa. Into eningi zibheda kakhulu uma kuthiwa asisayi emakhaya lapho sikhulele khona, lapho sizalwa khona. Idlozi manje lidinga unkosikazi walo lisuke lisho ngaloko mbukeli khona ekhaya, and alivamisile kufuna umuntu engelikwazi ukuba lowo muntu lo uzolotsholwa ngani. Alivamisile kufuna umuzi kanti ngeke likunike i-backup yemali ukuthi uthole leyo mali ikuvuse lowo muzi noma-ke lokwakha leyo ndlu mbukeli khona ekhaya. Idlozi elivamise ligcine lenza impilo yakho ibe nzima because wena awulilaleli, and ekungalaleleni kwakho licabanga ukuthi wena walelani ngoba phela yilo ezokunika i-backup, yilo ezozama leyo mali ukuba wenze lento esuke liyifuna kubani, kuwe mbukeli khona ekhaya. Idlozi alidingi uphikisane nalo, elikusho kuwe mbukeli khona ekhaya kulalele bese uyakwenza ukwazi ukuba uphumelele impilo iye phambili. Idlozi liyayidestroy i-relationship yakho icale wena, liqede nemsebenzi wakho la uqhashwe khona, liwise imoto zakho, lidle kwasani kuwe nje impilo yakho, kukhosha even nabantu obathembile, nabantu bengeke bakusiza basuke empilweni yakho mbukeli khona ekhaya. Likwenza unyanyeke, likwenza ukhohlakale, ukhohlwe kahle kahle, ukhohlwe ngabantu ojwayele nabo abangakusiza abaney'mali. Sala wedwa nje kanje. Yini isizathu? Ulahle ini? Idlozi. Wakandeli mase utshela wona yini? Ngabantu abadala. Mbukeli khona ekhaya, idlozi alinankinga ukuthi umuntu umuhle, ume kahle, linakho konke. Uma limbona ingqondo yakho ifile, liyakukhipha kwili, lifuna uphile wedwa nje kanje. Likunika abantu, lifuna uqale nabo impilo kabusha, impilo iye phambili. Uma ulele, lalela abakini abakhuluma nawe, either umkhulu wakho, ugogo wakho, umama wakho, ose alala nje masho into mbukeli khona ekhaya, sukuma into leyo uyilandelele. Either into le ivuna wena noma ivuna ekhaya lakini, landela mbukeli khona ekhaya. Idlozi ngeke lenze into efunwa nguwe kuphela, ucela imoto lakunika, hey ngibube basekhaya bakunika irenje. Akuthi nangesikhathi bathi kuwe manje-ke wenza ogana wesithembu, ukumukele lokungamukeli okuhle kuphela okufunwa nguwe kuphela. Mbukeli khona ekhaya, inkosi ikubusise Dlamini lo useMpumalanga, umthandazi. Uma udinga iwasho ngiyakubhosela, uma udinga ngihlola online video call ngiyahlola mbukeli khona ekhaya. NgiseMpumalanga mina ungidinga, inkosi ikubusise. Sizawuya emfuleni siyokugezisa, siye empophomeni, singene ezibeni, siyophahla entabeni, sikhule nje njalo ngamasonto nje abantu abakhulekayo. Inkosi ikubusise, inkosi ikhanyisele, but idlozi liyahlonishwa.